Ngihlwayele letsa ngihlwayele Hayi mama isisi Ngikushayile nawe awita ubuna uchima ubunukazane. Noma isiyesibaza ubunukazane. Dala ngisuspect. Dala ngisuspect. Hayi. Oh. Yeah, my sis, yeah. Ari ba khot. Wait. Yana msathi bekhona motho wa hae. Letsathi bekhona motho wa hae. But the church pleka urubala. Uchaona mtu ayithi. Ngiyaxolisa hayi ndaba nayi Utshela ka wena. Ngimtshelile naye. Yes. Ngandingi mina. Ngizoklinga mina. Dala ngikukhulu. Bophaleja yakho le. Bophaleja yakho. Ibopha. Okay, my Bophaleja yakho. Bophaleja yakho. Ngiyama ngikutshela. Bophaleja yakho. Ngiyaqolisa. Bophaleja yakho. Ngikutshela. ngicela ukubuza samsisa mlalela ke Ngitshela kahle wethu yakho. ethaveni so ngicela boyazi indoda yakhe Bengayazi ukuthi umuntu wakhe lo. so bongazi ukuthi indoda yakhe boyfriend yakhe Bengazi. Ufike kimi. Wangitshela ukuthi yena akana muntu uhlukene naye. Lo muntu lo uyamkhathaza. Unamanga. Uthaya uyamkhathaza. Uthaya umkhathaza. Ungaka. Noma ngaba sidudla wena ungaka. Uthaya umkhathaza. Wena uphelela umkhathaza. Waza lapha. Mina Yithi mina waza phansi. Yamupha mina. Wawungalekela. Yamupha. Awuna nemali esinefu njalo. Yamupha. Khipha imali onayo. Yamupha. Wena uploka tepleka ubala kahle. Yamupha. ufebela uzolala ku mara une girlfriend yakhe musi Angithi bayangipasa my brother wait can now shake and ufebezela ake kwena ufeba ufeba mayisisi noma akawashake mamela awusuka uyetha ngokuba umthithele Keke wait hayi na kimujwetso ra lo king chima. umbona lesidulo ngahawu ufebela Awa vele nikemthotha asubimkana. Ngimthotha sobimkana mtho. wait Ungazi bambeleja yakho le. Bambeleja yakho. Bambeleja yakho. Bambeleja yakho. Yona leja yakho le. Wangafoselanga lenja yakho. my sister koba iskipa kuyabanda yiwini Fasele lenja yakho. Beka namapela akho ngathi tibek ungijela kabi. my sister Wena wakhanga kanani wena? Usibheka wakho. my sister Beka ibunzi zakho. Beka ibunzi zakho. wait Beka ibunzi zakho. yeka namabele neyibunu indoda efebile nayo usini and now my sister benazi angithi Exactly. angithi now my sister bawazi ukuthi uyajola yabona lona nawe maka uyafebezela Hayi ma sister mina bengikhala ngeweight yana ka understand indaba ye weight. So ngifuna ukuthi ngiyojima. Umzimba wami lo umzimba wakithi. Marathon yana. Wow for the shame. So sisigijime lapha yana. Awuyeke indoda yakho. Awuyeke indoda yakho. Ubulala lo muntu. Awuyeke indoda yakho. Angithuthe unkoshi asamfuni. Uzolala kwami. Ngizoyenza njani? Ngitshela ngeweight. Uhle ukoleka diphatho tsawo. Ngitshela Uzolala kwami. Ngitodi cheese. Uzolala kwami. Wena so wajola my wena. brother ene umfebela ka uyisa motsebang wabona gore makwetsa sona Eish. ai shiki bofebe Ay kurese. ene kutsho tse aba di sex mo onese lesang litso sexing ngile kwa Sis, akunela ma condom benenzani khona la? Abotoka utonkenyetsa di STI ka. Askisi man. Ingi? Askisi ngishare. Asisama sepa. Hi baby I love you. Akaqali ngawe I love you because ngompela ukhona somside yokuwe king tsotso dietsa o tlo khona somside mo ngoba o mogata eng o mogata bofebe o mogata eng wait ya wait ya wasa luksiwe. what if lwena ba tlobele di muscle mara o cholle yeah what if lwena ba tla go get hip ba di muscle mara o cholle ke mkupila ka so wa mfebela Nini understand. Awuna nemali ebhila lokho ayuthengelwa yimi njalo wena. Hey ungangitsheli wena. Ungangitsheli. Askisi
Wait! My sis, wait! My sis, wait. Little Matana, wait. Labana letsa jwang jwano. So wena my sis bo wazi ukuthi uyajola na uqhubekile wajola nendoda yakhe nawe. Bengazi kutsho wakhe. Bengazi kutsho wakhe umngani wami. Bengazi. Akangitshela. So bongababoni boyithu ngoba bana 5 years bathandana. Bengababoni behamba la strateni mina. Bengazi ukuthi bayazwana. Unamanga. Yena. Ama calls nethombe. Ama calls bohlezi nginayo lo muntu lo manje ngaphuza ngihamba naye. Shuthi Ngazela phi umuntu wakho? Ngazela phi umuntu wakho? Uthi kunenthwenyana wabuthi. Unalithwenyana. My sis Hayi ungiphakahle Shamini, ungiphakahle. My sis wait. Gucci. Wait. Gucci. Wait. My sis wait. Gucci. Stop it. Awuyabona wena ubufebe ubenzani? Wabona ubufebe buyetsa yini? Awabhonga chef. Ene bona washiko reza wabhonga. My sis nawe ngabani? Ngicela nje ningalwini manje ngizoyi-explain. Ngicela ningalwini. Explain wena nawe. Ngizoyi-explain. Explain Ukuthi manje baby ngikhale nge-weight. Ngakhala ukuthi manje angisaku-understand i-weight yaphilisaphi. Ngoba manje angisayiboni. Ngathi thi ngizame. Dala ngokusoka. Ayi. Kodwa. Yamushapa ngofela. Usijwayela kahle. Khona manje siyalo. Usijwayela kahle. Wena bongaka baboni ukuthi bayajola bongazi. Anixoxelani kanti manihlezi Siyaxoxa nalomuntu. Each and every day lo muntu ngihlezi naye. Bengazi ukuthi wakhe lo. Askizi. So my sis manithi anixoxa ngani kanti wena nochoma. Angazi akaxoxi ngama boyfriend akajoli. Bazi uzojola kanjani ngakho? Uzojola kanjani ungaka? No my sis but ungajola ngaka don't be bitter. Usile lo. Usile. Yeah. Dala la namadoda abantu akaqali ngalo muntu wami. Wena utlaye kanje uhlokale aparthawo. Ngiyacela askisi man. Ngiyabona. Askisi. Nami ngathi ngiyaqosha nami. So lalo kakhulu. Nami ngiyaqosha. Hayi man. Nami ngiyaqosha. Ngibona into yenu man. Nami ngiyaqosha. Angicathi askisi. Uhambe uyothatha impahla zakho. Anazi So my sis ngicela ukubuza something ke. The time uqeda ukungena bengiceda ukwenza sex. Yebo. Bengiceda ukwenza sex. Yebo. My brother awuqeda muno lo khutla ko OC. Ibile lo kwa umuntu ongkhama uto ake tsebe gore ka mang. My brother okay. Unto kuwa uphile wona maka ke ya motho but. Beba ngithi ngenza igadi mangicela. Ingadi yamasimba. Next time. So my sis wetsa jwang ka ndote febezela ngema. Akabuya azothatha impahla zakhe dawukuba watsamaya yabo yena kanje please Maka my brother lwena maka kwaye haina di bricks. Neke akere na weight ya kusayirata anhliki batachime ma noma ga etsa road work yena ba tlo mamela ene jwanong ntwa akirati ya weight ya wa mona lwena mare uyantsaya kwa u bakhona abantu abangikhalelayo wena ngithi awungikhaleli ngalento yakhe encane uzohlala nayo ke futhi udle yena lo omncane olingana lento yakho Uthi how my sis. So uthi into yakhe ilingana no sis. Yebo. Wena bongamfili kahle. Khale ke motile wona nje ke batla uthola motho mong ke batla u bontsha wena utlola dikeleli. But baby angizange nami ngiyakulahla. Nawe uyamlahla. Nami ngiyakulahla. Ngizenzela ifavor ngizobuyela kusidudla sami phela. Okay, buyela kuyi. Sibon, buyela. Ngizobuyela kusidudla sami. Buyela ubone ukuthi usazokuthatha na. Buyela kuyi. Inkinga ayikho. Buyela kuyi. So inkinga ayikho. Hayi inkinga ayikho buyela.